Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili kezo mina engimfeze ngithuthunga khumalo bathi ila sibona amagumede mhlawumbe emangabe usemusha ngizophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu nazi makulesikhathi sinithatha sinibeke endabeni ehamba phambili mhlawumbe esipholisa amaseka sivele sihlala udabeni la namhlanje okuyivideo iya namhlanje bafethu usethola ukugxekwa lapha insizwe ephuma ngaphansi kwekampani kaKhuzani okuyi-IGP indlamlenze group and production umfana nje usafikile endimeni yomkaMaskanda ogalelekile insizwe lapha ekuthiwa umkhulekela kuze nje ngemuva kokuphosta isithombe selapha naseqembu elisha lapha elizibiza ngama-4x4 kwiqembu eliholwa insizwa ubaba uThozanilanga bese kuba ubaba uGadla umfoka Ncumala kanjalo nensiza umthandeni umfoka Manqele bese kuba ke insizwa oduma kahle umaphathe efika ngengoma yakhe emnandi bafethu lensiza ihambe yona namekele isithombe esisha yecover iyalezi insizwa lezo ukuthi abantu abalindelele ikhulu lapha ni promote abantu ke bagaleleke kwipost yakhe impela besho kumusho nangenhlamba besho nokuthi abanye bahambe bo unfollower ipage lakhe kangazi ke noma abalandeli babanga ukuthi upromote into enomthandeni phakathi okubena umthandeni imbanga kaKhuzani kodwa abantu abaningi impela bakhombisa impela ukuthi abahambisani nesenzo sikaMkhulekela lapha nokuthi afake isithombe esinegcoka melishe kubenena aphuma ngaphansi kwaKhuzani indlamlenze group and production mhlawumbe luthino lwakho uva ngalolu daba ake siphinde futhi hlala lapha na comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena luthino lwakho uva ngalolu daba mina ke esengiphuma kanjalo ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya nezinye indaba ezilandelayo okwakho ukusubscribe nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.